Thokozani emakhosini. Ngivusela kumakhehla abogogo omkhulu, ngivusela kuzangoma amakhosi abathandazeli abaprofeti. Lona umthandazeli uZizikazi eSprings. Ngicela ngithi thokoza baba. Sanibona ngamalala. Siyabonga baba ukuza kwakho nje. Kodwa angeke ngithi umbuzo kodwa ama-grievances, what I'm going to say. Mina baba, I'm a pharmacist, ngine chemist. I once approach iClicks ngathi ngicela ukufaka ama-product wami njengomthandazeli ngoba ngisebenza ngeiwasho. Mangifika bathi kimi bacela certificate sokuthi am I qualified pharmacist, ngabanikeza. Bathi bona abadili nabelaphi bendabuko. Ngadumala because I am a doctor. Ngiyayazi into engisebenza ngayo. Abantu abaningi bayaphila kulezandla zethu balaphi. Abantu abaningi sibaphilisile. Abanye banamabhizinisi banezinto bebangacabanga ukuthi bazoba nazo just because of thina abelaphi bendabuko. But I was declined. Ngaya like I went there 2 times but I was declined. So mina ngicela kuwe baba, thina abelaphi bendabuko we are not being recognized. Kuyo yonke indawo ngoqala uqhamuka umuntu ebona isangoma or umthandazeli efake ubuhlali bavele bathi ayisuka ikhindaba yenu seniyama fake nonke and not understanding ukuthi abanye abantu siyibizelwe lento asihambanga sayongena amadlozi kodwa singeniwe siyayazi into esiyenzayo futhi sizoyenza as long as ubaba ezosinika i-opportunity sibonakalisa imisebenzi yethu. Kuningi singakwenza, umhlaba singawusave as long as sibambisene nobaba. Kudala bekungoyikho lento yamapolitiki, bengekho lento kodwa izangoma izanusi abogogo bebekwazi ukuthi bahambe bayokhuleka bakhulekeleiswe umhlaba uphile. Manje sibhekene nenkinga everyday ngoba nathi siyasuppressed ezabelaphi, sibonakala njengabantu abangcolile because they always call us ukuthi ayizangoma zamanje zingcolile. So ngiyacela baba, ngiyazithoba, ngiyazehlisa phambi kwakho, ngicela ukuthi usiphi opportunity sizibonakalise nathi njengabelaphi bendabuko ukuthi singayilenza ushintsho, kodwa as long as uzosiphakamisa uzohamba nathi kule ndlela, nathi siyathembisa ukuthi siyohamba nawe. Ngiyabonga.